Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones, mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza show uthelitswa iphakathi. Hey yo, wake, do the right thing, my brother. Take me straight to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones, mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Let's angibona kahle. Mhlawumbe ngibhemile. Sanibona. Cela ubuza ukuthi ayikho yini ipaki engalana but manje kade silokhu sibheka ngalana. Siqhamala. Cela ubuza ukuthi ayikho yini ipaki engalana nibonile phela nje ngebhodo elikhulu ukuthi Ngwenya Beautiful Park of South Africa. Hayi ngathi ibhodo omdala suwendlulile manje. Anibonanga? Kodwa ayikho nje indawo eyipaki ngala nibonile? Oyingala. Oh, ingwenya ipaki yakangwenya ngapha. Angazi ukuthi yakangwenya kodwa ipaki ngapha. Kodwa sibone ngathi ngapha yona phakathi. Labantu bakangwenya lepaki bayakha ngapha. So ngicela ukunibuza a few questions nje mase ngiyantetela mfethu ungadini sibheke nemoto emva kwethu ngicanize ngalana ya ubani igama lakho sami Nompilo ngijabula ukwazi mina ngu-King Ginger uma brother nobani igama Rethabile ngijabula ukwazi so wena Rethabile noNompilo niyathandana yebo power to this so ungathi wena na lokhuzana into oyithandayo ngoRethabile Ngithanda ukubiyana nje indlela umuntu okhulekile unothando ngakho konke lokho so ukunika uthando yebo nawe uyamnika uthando nawe uyamjabulisa siyajabulisana wena Rethabile mfethu ungathi yena ethanda umuntu wakho njengoba sesmile nje kanje sokuthi nawe uyanginika uthando yabo uyanginika yabo kakhulu futhi angisole nokuthanda ngothanda kunalona mfethu ngiyabonga kakhulu angifuni mfethu ukunibamba ngoba nasisaphuthuma kule park yakangwenya kanti futhi sisafuna uqala kule shopping center leyasekhaya vele angithi nami ngwakangwenya so into eyiningi ubaba wami wayerishi yabona lamakepesi waqokile kangwenya khona cisha benje so wena phela mfethu ukwazi mfethu lokhu niqalile ukuthandana mfethu umuntu wakho uyamthemba kakhulu awukaze nje wena mfethu mhlawumbe ube nephutha eceleni kube khona abantu ohleka nabo besides yena hayi cha uyekuphela wena sister awukaze nje mhlawumbe ukhwebhise omunye utsotse kancane ikhekhe likamalome lutho angazi lokhu uye nje awujayami hayi la uphethe unqola umciphaze ngehage mfethu umbonise ukuthi lento yena ngoba nginithembi le yakhe nesikhala esingaka la hey hey nina I talk oh mama zimpinde hayibo ina can't believable uhappy ne kunento senzayo ke la ithiwa loyalty test i-loyalty test let's whereby we switching phones for 60 seconds when unika umuntu wakho ifone yakho for 60 seconds ukuthi ayicheck ukuthi on WhatsApp Facebook Instagram ufletha nabo bani same applies to you angithi wena unangenga angithi ayike into efihlayo hayi ke vele senza kusheshe ke because nathi siyaphuthuma kule restaurant yasekhaya letha sure yes indaba mfethu wenza ngala awumela imali mfethu imangala sure Rethabile indaba mfethu right hayi mina ngiyathatha amafonini ngiyathatha ngeke pete border dai ngale ngoba amantala ngayi ngale ngayo ithemba geli cela uqala ngiyakhiphe yakhile good shots ivule wazwa ithemba yini lutho nje ngaphela or uyadelete hayi nginalutho awunalutho yebo hayibo plazike
plus i-touch screen. Awuthi ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Okay, mase ngithi type lapho uthi I love you. Abakushayeli lapha ebekela. Bangishayela. Wena uthini? Awubaniki nje inamba yakho? Kuloko kuvela mina. Nice one. Vela wani? Delete lapho, type uthi I miss you. Abantu abakukhumbuli nje labafana sometimes. No. Awubaniki kodwa inamba? Kuyenzeka sometimes. Uyo abona ngosizi bakhe. Kusamba kahle lokhu uyavela nje. Kuvela mina. Kancane kancane lokhu uyavela. Delete lapho, type uthi sex. Awuyicela wena sex again. Akwazi usho ukuthi you craving for sex. Ngicela ngenye indlela. Uthini? Ngicela ungibhalele leyo ndlela yakho uyicela ngayo ngoba mhlawumbe wena le ndlela leyo naye yabona nibaningi niyayicela. Ubhala kanjani? Ngibonise ngifuna ukuyibhala nasefonini yakho le ndlela. Ngibonise yini le? Hayi badela. Ngifundele. Ngibhalile ukuthi awumama kanti uvakasha nini. Ukuvakasha wena isex kuwena. Yebo. Buku inqwaba kanjani la? Lengani sivakashela ngakusho uthi wena nje njalo nje uyavakashela njengoba uhlala ucela ama request ukuvakasha. Umuntu wami mase. Delete. Fake emoji ebrinjolo. Emoji epenchwes. Namanzi awuthi impopoma. Bahlanga ka story. Yakuvile next mina nje. Into evela. Ayithemba lengane. Nya. Delete lapho uthi money. Awukamphoqi. Ngiyamphoqa. Angazi noma uyozophaxa mina. Ama conversation nabangani. Uyawudlala uFacebook. Ngabe ngidlala. Shona kuma messenger. Konke engayithembi kahle. Lo mntwana lo uyathembeka. Ma messenger. Type lapho uthi I love you. Fake nyathi ebomvu. Hayi nje no results ungabusangena. Actually. Bangishayela phela ukuthi kuno-rate. Lutho. Delete lapho sani ngiyakuthanda. Angaveli lutho futhi ungitshele ungisheshisele. Instagram uyawudlala? Ngiyakuthanda kuvela mina futhi. Ubuye umnyonyobele na Facebook kanti? Siyakhuluma nje. Ninganifuna. Uzizwa njani? Ngiright ngikhuleke kakhulu. Sengifune yakho ke ifoni manje. Thuswa yini ivule? Atatazele. Futhi ungabaleki. Ngikubaleka ngithi? Hayi. Okay. WhatsApp uyabona? Ngena la. Mase ngithi type la ku-search. Ujwayele ukuthini mekubhalwe uthi I love you kwena ukuthi ngiyakuthanda? Sikusho konke lokho. Qala ngo-I love you. Ukwateleni manje? Ngikwata. Manje indaba osubuka ingane kabuhlungu kanje kodwa kade ibuki khathweni ubuka ifoni yayo yona ibingakubuki kanje. Uyenzela lento yenzayo? Lento yamafoni vele mina ngiyithandisisi. Ngathi sibaningi. Ngicela ungifundele leyo list yala lawo magama lawo. Silindile khona la. Ubani? One. Ubani omunye? Nokuthula. Wema. Intombendle. 3 wonke mfethu. Abangani labantu. Bathathu. Uyenzelani njenga? Labantu engisebenza nabo esipaneni lapha. Manje uyabasebenza nabo? Cha ngibasebenza. Why wenza lo mntana esilima mfethu? Zisuka nje mfethu sekuvela into enje mfethu uyenzelani lento yenza kulo mntana? Ungabaphika bonke mfethu kodwa ngeke ukwazi ukuphika abantu abawu3. Badile akusabantu ukuthi ngijolana bethi acheke lapho nama conversation. Ufuna ngenzeni ngibafonele labantu? Sike amafoni ezoyenza into ende basesipaneni yasho. Yini kwenza ukuthi ungabafonele confirm ukuthi awujoli nabo labantu sebenza nabo? Ngcono vuma noma oyedwa mfethu ngeke ubaphike bonke because awukwazi ukuphika u3. Ama colleague labantu yabo. Vuma noma 2. Hayi.
Amakholika love you ngiyakuthanda. Angithi uyazi masingamakhuliki khona into le yokuthi Type of sex. wesifazane. Khona kuzocaca ukuthi amakholiki ngempela yini. Hayi wona amakholika lawo. Akusamakhuliki kanjani mama wabazi bona labantu? Hawu sekumele bazi, kumele azine. Phela wena usuke usebenza usungahambi nami uyosebenza ngithi. Oh manje awusangithembi mama mangisemsebenzini. So mina Hayi ukuthi akuthembi nayi into engikhombisayo ukuthi ufanele ngakuthembi. so kumele azinekhe zakhe azishebo zakhe azibonga amasilikilike yakho. Into zasemsebenzini lezi abantu ngikhuluma nabo. Emsebenzini. Yebo ngiyazama ukuba friendly nje. Ubathanda emsebenzini, niququdanele emsebenzini. Anginamathanda. Vuma noma thuso ukuxolela. Mama ngithembini. Ngizomxolela akavuma noma yedwa. Noma vuma. Uyangixhaphaza. Yeah, kumele kumele. So sayita naye manje. Cha vuma noma Naye kanjani ngoba nayi ifoni yakho iye ekhulumayo ukuthi wena uyafeba. vuma yena. Mama nginyasho abantu engisebenza nabo. Ngeke sixolele. Sebenzana nasocatsini. Nakwi sex vuma babili sokuxolela. Hayi badila amasijuli nalabantu labo. Uyazi uma Vuma yedwa ke sokuxolela. At least uyisebenzisa icondom nalabantwana. Angazi ngilalela. Qambelana manga. Shothi wena uyisebenzisa. Angazi ngilalela. Uyabona ukuthi mara uzobhayizisa lo mntana. Ngabe bumani nini uneyitori nyana nawe yazi ukuthi angiveli nangeyitori. Usazoqhubeka utshole nalo njengoba umbona ukuthi uyagoloza. Uyaphika. Ngeke ngiqhubeke ngangikwazi mina. Mami awu mama. Uza ngapha. Ngeke ngikwazi impela. Ngiyakwazini manje mama. Ngeke sikwazi. No vumela lodwa ke icala. Angibajuli nalabantu. Vuma two. Usaqhubeka namanga Vuma. Sesihlangana nomuntu manje sokutshela kanjalo mama. Musuku ikhofa le musukumbamba. Vuma icala elilodwa ngcono. Hayi angibajuli nalabantu. Two. Hayi. Hayi. Sister ungajoli Angijoli yena. nalabantu. Naye ngeke. Mama mame. Ithi sikhulume kuqala. Thatha ifoni yakho. Ithi sikhulume kuqala. Hayi ikiteshe khuluma mina nawe ngixhaphaza ngenze. Ya uyamxhaphaza. Ngikwenza isilima ngani Vuma noma ngiyafika one. ngeyitori yini endlini ngisathi ngithi sengivela ngeyitori uma ngivela lapha yakini ngithi ngizovela ngesikhathi esikanje uyazi after job ngiyavela lapha yakini manje lezi noma usuku usuqalile kuba phela ngithi usebenza nabo labantu before uhlike ufika ngasendlini. mara ngithi uyabona nawe ukuthi hawu into yasemsebenzini le abantu engikhuluma nabo emsebenzini Ile nto yakho ngingavumi. Vuma. Ukuthi ujola nabo. Vuma. Angijuli nawe kanti mina Then bona bona ini why uthi uyabathanda? man, Why in discuss sex? mana ume mama Why ebakuvakashela bona? Sosala nabo manje wena sosayita nabo sesivela nabantu estradini nje wena sohamba nabo yini manje Kube kuthiwa kavelanga bengeke ngiyibone yonke lento yenzayo. kanti wena awukazi uyibheke ifoni yami La ngivula ifoni yakho sungenzani ifoni yakho? mara uyazi ukuthi mayekhona ifoni yami wena mawuyifuna ngingakunika ngoba yakho yanginika ngithi Ngithi ngisuke ngiyayicelela ngicela sekuye kwenza into yakho ngefoni yakho. manje mase kwenzeka into ekanje khona wena uthatha incomo so uthathiswa abantu incomo Ukuthi amanga. Amanga wani? Amehlo bekumnyama Hey, begcona. uvulwa amehlo umuntu ongamazi ikhona le Khona nakho nje wena angithi inkinga yakho awuvumi ukuthi yebo. mana cha at least asikhulume sithi esayidini yabo ukhona ukungizwa nami ngikuzwa Hayi, mase sinabantu kanje sokhuluma kanjani Angisho ngolutho mina ngithule khuluma. uyawuzwa Ngisho ngolutho. uyawuzwa Ningayikhulumela. Hawu, mama. Wena usafuna nokukhuluma nalo. Ngisafuna ukukhuluma nawe. Okay, usufuna ukuya kini manje? Ngifuna nokwenza. Waza siphelezele. sofuna mama Sala, sala, ukuyendini sala. la manje Wena uyasala. mama phela ngeke ngishiyeka Bheka imoto. Yekungane mfethu ufuna ukuhamba manje. manje sengisala kanje la mina ngibeka yona Ngeke. Awubheka, mama. Ima ngifuna ukukhuluma nawe. Awume la. Awusikhuluma utshele mina indaba uhlula ukuvuma noma icala amacala amabili ke. awana amacala badila ngibheka manje into sokuyenza Shutha ngijole namantombazana awu4. awani ngoba ngiyasho ukuthi lento lesikhuluma into Namanje uyayiphika. Yazi mina let's phone yakho sibafonela ngithi bengenasikhathi sibafonele ngibone ukuthi ngempela mbili. basesibanini labantu mabafonela icala yenza ezinye izinto bheka manje sekayangishiya manje mase sifika lesi sidala ezinye inkinga yi Indaba mfethu ufebele lo mntwana. wacabanga ukuthi ngimfebele Ngabantwana bawu3. angibafika ngimfebele 3 girls. angimfebele lo mntwana lo uyazi naye ukuthi Oh so wena usebenzisa le principle yokuthi icala uzofanana. ngizofana leliphi icala Leli why ukhuluma ngesex nalamantombazana? hawu ngiyasho ukuthi amacolleague ukukhuluma kuba friendly Hayi. Futhi wena ungalokho futhi asisahambe nawe. manje mina ngeke umuntu wamahamba ayi1 kanje Uthi akasafuni naye ukuhamba nawe. uyafuna at least mina mangathola ichance yokukhuluma naye wena masola ngizokhuluma naye kanjani
Manje thina ngeke sikwazi phela mfethu ukubreaka ama rules akhe. Uthe yena wena akasakufuni nawe ke shothi kumele ungahambi ke naye. Into wena uyicabangayo awukho sure mos. Mangakhuluma naye sesithu ungayenza ukuthi Hayi akasakuthandi mfethu. Wayicabanga kanje. Hayi. Ngalezi zinto aziboniswe akasangithandi kumuntu wami. Hayi awusenanto wena. Hayi akasakuthandi. Yeke lengane mfethu. Vele nawe uyithandi. Uthanda laba basemsebenzini. Ngithandi. Yeah. Ngavela nomuntu kanje. Hayi uyenza slim. Uyazi bese yaphi namanje. Sekumele ngijike ngibe ngathi isithingithing manje. Yeah, ngcono wenze njalo. Vele kuzoba njalo vele. Why? Why? Ngoba wenza lo mntana isithingithing. Ngila ukuzolwela abantu abangena voice. Ngila ukuzolwela abantu abafetshelwayo. Ngila ukuzoba still kubantu abagoqwayo. Wena njengoba ugoqa lengane ngila ukuzoyimela. Wena uzokwenza lento ungitshele yona. Phenduka uma shonelena njengaso ke lesithingithingi obusisho. Ngani uma ngincaba in 1 ngo3 na iyona into ezokusiza mfethu ileyo. Yeah. Vai grand ezwe. Kodwa kuba uvume noma elilodwa icala. Kanti umuntu osuke sephindele emuva usuke eseyisithingithingi. Take me to the car. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake